Uyabona bawubanjwa aba-board member inkunzi endala ngawazi ukuthi ibusiso lo ukuthi awusazophunyuka vele bengekudedela. Ubani uthe umculo we-gospel waSunday? Okay. Yeah, ngibuza wena ukuthi ubani osho njalo njengoba usibusisa nje namhlanje. No, akekho. Msulo mama namhlanje. Mangiqala ukwazi ngevuma Zayoni, my first CD yevuma yiyo le ngoba beniqeda ukuyidlala. Yes. Ngayithengiswa yiyo khona la eyithinta khona. Manje ngifuna ukubuza ukuthi iyayisuka phi just nje lapho before nishaye yogcina sidedela abanye bangena. I think that's Umsuka wayo, ukucompose kwayo, ukuqala kwayo, kwakusuka kwathini? ngicela ukusho shortly. Besibeka ku-dry fasting 3 days and then mase studio beyingekho ku-repertoire ngoba sizo recorder. Masingene liftini, then it was like a voice. Ajab, upina, yasabe, laphango. Asobe sesiqala ngayo ke. And you can see ukuthi ithathe yakubeka phi because i-hit mawucomposer thina esicomposayo baculi mawucomposer awunamqondo ukuthi le ngoma izoduma kangani izokubeka phi. How do you feel today after I think it's more than 20 years where you composer? Yes. I feel very great. I feel very grateful and yeah, imange sizenzile and ngibonga bonke abantu engisebenze nabo around ivuma Zayoni. I can name just one. Maybe ukhona la eRomina ngimboni angimboni. Yeah, kodwa ke direct production nangu omunye ukhona Sakhele Mzalazana. Yes. Baningi nje even Andile. Yes and yeah. Chairperson Chairperson sisuka kude kakhulu ke naye but noma ingekho ke inepotism yokuthi basha kwacima ne but ke umuntu owazi